Bafowethu ziyakhala emculweni kaMaskandi nangomasondo osebenzisana kakhulu nomthandeni Gcomelisha emculweni kaMaskandi ke lapha ke ethi ke lapha ke hawu kanti incandweni music video wakhona esho ngqo kulo music video uphumile kakhuza nomfoka Mpungose ke lapha ke wengoma ethi ke ebunzimeni asazi bafowethu ke uma konje kuthiwa ke lo mculo wobunsizwa umculo obugagu umculo ke wokushinga nayike insizwa elekelelana nomthandeni ibhala ke naka kamanzi ithi ama-video ke encandeni ke Christ abasadas ngqo usho Masonto abantu abaningi ke bakhomentile kakhulukazi ke ngalolu daba ke lapha ke bathi hey ungamthinti ngoba sizokuthinta nawe besho la einkulumeni zokuxhumana noma ke ekuphendulaneni wathi uMasonto ke lapha ke nikuthatha ukuthi ngisho ke kuchatho nayi futhi lenkulumo njengoba ke ngikukhombisile kodwa ke inkulumo ke icaca ngokusobala ke ukuthi ziyakhala ke lapha ke siyakhumbula bafowethu ke ukuthi ukhuza nomfoka Mpungose ke lapha ke usebenza ngosikhandla ke nensizwa abambisana nazo ke lapha ke nethimba ke ekhanda ke lo music video ke walengoma njengoba wayekade yenzile ke wathembisa ke abathandi bomculo wakhe ke lapha ke kule album entsha ke iphumile ke ukuthi na kanjani uma ke efinyelela ke lapha ke ku 600k lengoma uzobe ke eseyenzela ke music video ngempela ke usifezile ke isifiso ke sabantu bayithatha bayibeka lapho ke nangu ke uMasonto ke ethi kanti ke ama-video encandweni Christ lawa bafethu asazi ke siyazi ukuthi masikhuluma ngokhuza nomfoka Mpungose ke sikhuluma ke ngapha ke emdletsheni izona ethinto uMasonto ke sikhuluma ke ngamaqeqebano noma ke ngamaqembu angazwani esebhakabhaka nempofu kodwa mina ngikuthatha ngikubeka njengoba kunjalo ungaphawula usho ukuthi ubona kanjani.